i-rape yabane Hayi but nathi mana mfethu asukuthatha ngamawala. Ngiyazi kona ukuthi vele abantu baphila i-content kodwa mana uyabona yeah uqangane la yena. lalela ngikutshela ukuthi kwenza kanjani mina ngafika laphaya Hayi ngangena emotweni iyangithusa-ke le ndaba. kwathiwa abafana drivani iy'moto iy'lahla ama-BM kulandelane bafana Yeah. umfana ahambe ayoma ekhoneni ne ngaze ngathi mina hayi bo ngeke ngiveleni mina ku-Rebt uyandastand bayathi no i-Rebt inamawindi adimile so ngeke uzovela kwathathwa amavidiyo iy'moto ngathi khona nabangani because bebebaningi nabangani ababefike ngey'moto zabo so iy'moto zavidorayiza kwangathi ezomuntu oyedwa kwangathi ezekhehla kanti khona ney'moto zabantu Hayi bo. iyaphosta-ke leyo content leyo kwathiwa hawu kamkhulu ikhehla-ke lathi yes kodwa wena umuntu waphuphisa isigodlo sekhehla ngokunika ikhehla igqeke. Awayimosha-ke lapho. Wasiphuphisa isigodlo sekhehla. lavele liphukile mina kangazi Hayi kodwa kuze kube namhlanje ikhehla lihluleka ukuvuka wena waliphuphisela isigodlo ngeqembu mfana kodwa hayi bo ngiyahlaba wena la. lo kwafika wena inyanga ayisebenzi lo kwafika Hayi wena ngeke zenani unika kwambani mina lapho mana vele wena wasulinikile ikhehla igqeke. Fane ngukhuze wabhede kunikeni inyanga igqeke ngoba kuze kube namhlanje inyanga leyo ayinawo amandla okuvuka. Yazi mfethu noma ingenzani kodwa igqeke yakho mbhemu ngathi yalinika ibhadi le nyanga le. hayi bo inyanga ayivele ibhedela mina ngithi wait inyanga mina ngayithola isizwa yini ikhehla wait angifuni ukuthi inyanga so ungasho ukuthi inyanga abantu bazongijaja ne ikhehla mina ngalithola mathabani mina ikhehla ngalithola lidla imali ikhehla mina ngalithola lithanda ukungena ka-MK uyazi ukuthi ikhehla libhizi ka-MK Wayikhipha-ke le ndaba yazi nani so le belidla ndaba. imali ye-MK ikhehla vele mina ngilithola Wayikhipha le ndaba. Suyibhutshisile le ndaba zenandaba kanti utshani nje. abazi Hayi ngeke akekho umuntu ongasazi le ndaba le. abazi Ngeke khehla. Hawu suyibhutshisile le ndaba. Yazi le ndaba beyishayelwa phansi kanjani bengayizwa kodwa sebeyazi bonke. ngoba sebebhalile kuma-comment abayazi lalela mina ikhehla ngathola ubalo hlangana ikhehla mina ngathola lidla imali le-MK ne ikhehla mina ngikhumbula kahle ikhehla ngathola mina lidla imali i-MK wena mana lo 15K wena wawuthatha ukuqala kwakuwe-MK. no ngifika kuyena mina ngiqala ukumbona like ngiyabuza-ke u-15K wena ya u-7K ngiqala ukumbona wangine-7K ngiqala ukumbona mana le mali le wena wayethatha yokuqala kwakuyani esigodlo noma no wayengidabukela nje ukuthi because nginey'nkinga mina nginey'nkinga wayengidabukela kodwa akangithintanga imaki Thabani let me tell you mina ngafika kuyena ngafika kuyena ngizo-consulta kuyena and then okay wangitshela ukuthi okay kanje because I had a boyfriend at that time yabo ngangihlala ne-boyfriend yami wase sengizohamba wathi ungahambi ne ngicela ukuthi uhlale kancane ngahlala kancane wakhipha isikhwama wabiza umfana obala u-7K wanginika wathi if kwenzeka something la uyakhona get a room yokuthi uhlale and then ngahamba kanjalo aze angithinte usuku lokuqala ngabe ngidlala ngayo wanginika nje u-7K ngahamba kanjalo usekuhlaba nini-ke cha mana asihlambuluke siyaxoxela mina nawe mana sirelaxile hayi suka mana akekho ongayazi lento nathi siyayenza sonke so usekuhlaba nini-ke mana wayesewumuntu wami ngaleso sikhathi cha mana wena wayekunika u-7K uliyi-client sengibuza ukuthi usekuhlaba nini-ke sabonana we went on dates like sabonana i-date enekuphi yokuqala
Thabani ngeke vele ukuveza nawe. Cha mana ngiyabuza ungakhali lana siyaxoxela phela ngithi manje wena sekuvela le ndaba ukuthi akakuhlabanga first day kodwa ukuhlabe yavuma ukuthi hayi ungihlabile kodwa uhlabe nini Phela kwasho boyfriend yami Thabani. cha kodwa mana mfethu mana mina mfethu angisakuthembi-ke njengenkabi yakho mina mfethu uyangazi ukuthi kukhonze kanjani futhi uyazi kuthembe kanjani No, ngiyakutshela nje uma ngabe ukuthi wena uma ngabe wena mana uma ngabe wena usufuna ukuthi ngingakuthembi shintsha le story lesi yazi ngiyakuthesta khona into engifuna ukubona kodwa kukhona la ngibona khona i-story yasitwist mana khona la ngibona khona i-story yasitwist and nxa uthi usitwistelani yini awusangithembi yini Thabani yazi kwenza kanjani? yeah Ne emva kwalo 7,000 lo awent endlini ngahlala. Nginikeza personal number yakho wathi okay this is my personal number. okay So if like something happened man ubokunglalela awubokungisendele ke ngicheck ukuthi nami le nginayo yini le o20 personal phela mina nginezu 3 ekhala ngakhona ngazo 2 neyokusebenzi ne-personal number. Okay ukuhlaba nini ke lo muntu uhlabelephi uhlabe nini Maphela ngisakuxoxa indaba. Cha vele indaba ngiyayifuna mina ngiyithanda le ukuhlabana nahlabana nini Hayi boy mathu wena Thabani. So ema ngifika endlini because okay mangifika endlini ngiyamtshela ukuthi okay now right because phela yabonga sesingekho right nomuntu wami ne so siyangibuza yena ukuthi hayibo umuntu wakho manje shuthi you understand awusatholi lutho. I'm like angisatholi phela yabo athi okay then angitshele ne athi okay sikhulume conversation iyaflow ke manje ke sikhulume actually angincome muhle yabo yonke leyo nto you need someone ozokuphatha kahle nami ngine stress phela ubheki mana ngale kathi ehlaba abafazi bakhe basekhona bonke no kwakusakhona ngishashi igama fuck no kwakusakhona oyedwa umfazi wayengamthatha wesibini nowesithathu engakamthathi nowesifo engakamthathi man ngathi ngaba umfazi lapha uyazi hayibo ngathi ngaba umfazi lapha wasele kangaka ukuthi ngibe umfazi okusho at that time I was so young and I didn't understand yabo ukuthi kwenzakalani okay mana mawuthi you were so young awunangaki ngina 20 wakuhlaba una 20 hayi ngina 20 at that time yeah I remember aze nathi bafowethu senithola amapipi enyanga nina 20 bafowethu ninkinga empilweni hayi bo phela lalela ke yazi yabo sengijwayela ngabo ukuthi ngingaze ngimtshele ukuthi ye wena sihlami sinejwabu ngaze ngimtshele unejwabu hey angifuna ukukhuluma mana unejwabu yabona mfana mzomfona mana mina ngizomfonela ekuseni mthetha hafa ku-50 mayigoloza ngifaka isithombe kule nkulumo yabona ungangixabanisa yazi ngeke ngakhuluma ngayo la TikTok wangidinelwa sahlukana ithona mina ngiseyikinga khona nomunye umuntu engisafisa ukuthi nje indaba yakhe angifuni ngisho ukuyifaka mana phela wena vele khumbula ngabe yami uthi sizwana kwakusekuningi ofuna unginika kona okungamafayili kodwa waswenza lobuqili bakho nobuxoki imsunwe nje ngathi mana wena ngathi ngikuhlelele ngiseThekwini ngakuzwa futhi ngangiwilile ukusiza le nkathi usufuna udayisa ifoni yakho ngathi hayi yazini akeza azongitshela lo leyadaba lo leyana ngoba ngangifahlale phansi kwakunalezi indaba leseningi wena uqukethe kodwa waveza ukuthi awuthandi uyikhuluma efonini cha yazi ngingayini Thabani I don't want to be a bad person yebo bad person futhi kulelizwe kade lapho akenza ngalutho kumina guys like akangifosanga saseyidlulela anginandaba naloyo cha lo anginankinga naye kodwa lo wakuhlaba una 20 years akunandaba naye
besemdala beyazi uyadenza enganeni kulungile. Mina ngifuna lamafayili lawa amanye lawa ungawakhulumi noma uyongitshela esayitini. Hayi ngiyokutshela omunye umuntu la yazi guys I don't know akubona ngifika la Asikhulume-ke ngaloyo-ke asive siyithinte-ke nje ngaloyo. wait angifuna ukusho igama yakhumbula guys wena ukhuluma unoking bhaka la ngize ngisho ukuthi mina like I have a problem every time when I go and like try to Angithi leyo phathi lalela yileyo phathi mina engangiyifuna kuwena wena Sathane wayibona ukuthi usunamaphiko andiza wabaleka wangayiletha leyo no ndaba. the thing is ngangazi ne sometimes mina njalo uma ngiyoconsulta ne kumuntu wesilisa umuntu wesilisa uzobona intombi every time abothi abantu ukuthi angifuni ukushintsha hey ungazodakwa wena uhlezi ukhuluma nami mina ngangayibona intombi ungathi uma ukhuluma nomuntu wesilisa ngisho inyanga mina awuyona inyanga wena mina futhi ubatshela abantu iqiniso ukuthi angikaze ngikunyonyobele but khona umuntu engangimfuna Thabani osondelene naye kanje but ngasizwa lalela-ke kutshela funa ukukutshela indaba-ke wena ongayibusanga khona isitori engasizwa sakho yezwa la ngafica khona o-viewers mfana ila ngawo never not me mana wo I only called him then I was drunk. Okay. Uyabona ngiyayibonga namhlanje uthi uyayiconfessa futhi mzali yabona emva kwaleni inkulumo le ngizomfonela ngimthethelele mfana yabona mfethu umuntu wathi mayengitshela ngale ndaba mina wangitshela indlela enakhonetha ngayo efonini yabona mayengitshela le ndaba le ayi mfethu angizange ngizwe kahle uyabo phela uyabo khona umuntu uyabomjida mayixoxela into uzoba nalento ukuthi hawu mfethu hayi manje usuyibeka phezulu manje ngathi vele boy most wanted yabo kanti vele be-most wanted ubuwazi wena ukuthi uyamost wanda lo muntu akulungile mnganami. No, the thing is Thabani ne the thing is wait the thing is with him ngangamnakile until I met okay man nangu omunye ebuza lapha nethi awukaze umfune yeah yabona ushite wrong uyaphoza live guys actually no my phone is new it keeps on asking questions i-iPhone entsha sha mana ke no angikaze ngifuna uThabani no I think ubuza mina lalelani guys I'm that taste guy yabo so also nami noZinando uyayitshela ngendlela manini wo uZinando uyayitshela na ngendlela yakhe nami vele ngiyayitshela ngendlela yami nami mina ngiyozumthatha nje angene-type uba mina hayi Zinando give me a rule of the jungle my sister even when the economy of the country goes down but a lion will never eat grass. I don't mean to hurt anyone, but these are my words. That's a rule of a jungle. No, but kodwa ngiyazi ukuthi if Thabani let me tell you something. Mina, there are people who can witness what I'm telling you. Do you know that, Mina, I've once shared a bed with someone more than you, but I've never touched that person. That's how selfish I am. Mina, I don't go with availability. I make life choices, not availability. Sibali. Sibali ngithusile kodwa. imali abahlekani because if kuthiwa akazazi indaba zami availability yakho nendlela osebenze ngakhona inkulu manje indlela osebenze ngayo. Okay Sibali manje siphetha ngaliphi ke Sibali seniqedile nimyekile ivideo
Uphuza sis. I'm drinking a champagne. Okay. No. Mina into sengiyilindile ukhona omnikezile i-bank account. Ekuseni kodwa fanele ukuthi mhlawumbe kushaye u-1 abe seyideposithile imali. Makungenjalo avele ekake. Yeah. Guys, actually, I wanna go and check my laundry, man. So let's go. Yeah. Angphumne, I'm out here. Oh yeah. I know. No Sibali, mama siqede lapho Sibali fanele siphuthume masinya mhlambe siyolanda lo 800,000 ophuthumayo. Ula komunye umfundisi abathi ukhathaza. Hayi lo sengibheka ngamaposta lo Sibali akatatazelelwa-ke lo umuntu available futhi u-right lo nemoto ze-Mercedes uphethe yonke into umuntu o-right no Sibali. Lethi nje mayikhahleliwe nje ikhipha imali yabantu Sibali. Sibali iyasebenza le system Sibali mina ngithanda wena Themba mina Sibali. Hey Sibali, hayi Sibali ayasebenza Sibali. Yabona Sibali la ngibone khona ushaya imoto Sibali usuke eThekwini uyolanda umuntu eFree State. Hayi la ngibone khona Sibali, hayi Sibali awusahleki ngempela Sibali. Wesibali yazi impela kodwa ngenza kahle Sibali ngangathathela izinto phezulu. Ngithathe nje izinto kahle ngihlale nawe phansi ungibone mehlo to mehlo. Uma sisebenza kahle kanyani Sibali. Hey Sibali siyashaya isigebengu manje. Mina bengifuna ukubona lama video Sibali la oqala Sibali nisawubona isigebengu Sibali. Na yini bese nimkhombisile? Eh. Hayi kodwa Sibali hayi ngilibonile iqiniso lakho Sibali sami. Kona emva kwayo yonke le ndaba fanele before mase kuyiwa le kulo mfundisi ngizoba khona kuyo umfundisi Sibali. Umfundisi ngifuna ukumnquma amasende ngesandla Sibali. Ngimshaye Sibali. Usindile uDr Mkhulu Sibali. uDr Mkhulu bengifuna eyithola induku esikepeni. Usinde ngokuthathwa amaphoyisa bengifuna simshaye isikepe. Bengisafuna isikepe ke simfundise. uDr Mkhulu lo. Unalo abathi uDr Mkhulu. Hayi Sibali khuleka ilist imile nje Sibali sizoqonda zonke insizwa kulonyaka ilist inde kakhulu imile ilist Sibali. Insizwa zizoqonda Sibali. Insizwa nje ifuna ukudiscipline abafana labo badeka nje ukudiscipline Sibali bayadeya labafana. Yeah. I don't know, I can't drive when I'm here. Yeah. Yeah. Ubese uphendulile yini WhatsApp?
Ayibo guys ngizowa manje because ngidlala ngisefonini. Yeah. Okay, sibala ungithintele, sibala ungisendele nje nambeni bakho. Oh God, I don't know. Ngiyahamba wena manje. Uthi wena akaqedi indaba efonini yakhe. Sihamba bayithi. Waye ungaqedi. Cishe ngalimaza ibhayisikili la. Egobhela amadoda. Icheri kagobhela amadoda. Yibo icheri kagobhela? Guys, ngifuna ukuhamba ngiyesitolo ne, but I can't go with my phone because I want to go to the shop. If it's having an island, I can go. Awekho amaphala la. La ngikhona awekho amaphala. Inkinga phela angikwazi ukudrive ibhayisikili when I'm live. Guys ne, khona indoda eseScotland engifuna ukuya kuyona lapha phezulu. I will actually say I have a rat in my room. So I was just saying like, oh, I have a rat in my room. I'm actually too nervous. So I didn't wash World Cup, man. World Cup bese Washington. I'm not in Washington. Abantu ukhohlakela, I can't date him. Uzobuya la ezongi-expose. Uzobuya uthi abantu ezongi-expose la ku-TikTok. Khohlwa uthi abantu hlala nathi la. I wanna go and buy another drink because uphuzisela lapha I'm drinking California champagne brut. And it's actually so nice. Ulilwe. Ngimnika ulilweli. Ngivirgin la eAmerica guys. Ngivirgin. Or 6:30. No, I got any more words. I've never seen any more words. Actually, in America, I don't know if I only saw Ivev, not any more words. Ivev, Don Julio, Don Perion, Ace of Spade. Yeah, I've seen it. But actually, usually I'll drink Pinot Noir or Pinot Grigio, but like it's a wine. So today I was like, oh,
Let me just actually have a champagne because nifuna long zaman fala nalapho. Ngizothatha chamna manginandoda angijoli lana. No, I'm putting my vibrate. If I want a man, I get a man. Marini Vev, this actually is I've never seen. Okay, if Vev guy born name, but it's just like $15. It's yeah, depend. Unayo yini ingane? Indaba ufuna ukuyondlala ingane yami. Uma ufuna ungondlela ingane ayikho inkinga. You can ask me about it ingane. Ikhona i-black label lapho. No, ayikho i-black label lana. I've seen Stella, no, Stella, Corona and Heineken. Brutal Food, no. Savannah, no. Ciders, no. Actually, if you wanna buy Hunter's Dry, I know that we do have Hunter's Dry, but where I stay, we don't have. 1818 ikhona lapho. Yes, 1818 ikhona lapho, but it's depending. I've never seen here 1818. Ungangiphathela that side if why ufuna ukuyithola this side if old bags, no. In the Budweiser, I've seen the Budweiser a lot, and in Malibu, we do have Malibu. Guinness, stout Guinness. I've seen Guinness, but not here. I've never seen it, guys. I think it's but I'm not sure. Even look, no. Clip Drift, no. I've seen him. Even Jack Daniel. Okay, whiskey, we are the same. I find whiskey that we have. Spirits, yes, I find spirit that we have. But also we do have like different spirits here. And then cognac, we have Hennessy, we have Courvoisier. We have like most of cognac we do have here. And then whiskey, we do have tequila, we have Don Julio, Blanco, Patron. Like we have like different things. And also wine, we do have wine Chardonnay. We have Chardonnay, we have Cabernet Cabernet. We do have Cabernet Cabernet here. We have like we do have similar wines, but khona wine angekho in South Africa. Akhona la we have rosé. Yes, we do have rosé. Kudliwa ipapa lapho. Actually izolo bengipheka amadombolo ne ukuthi asepheli ngawe ngiyantshengisa. Bengipheka amadombolo. Ipapa likho impuphu ngaze ngibona. I don't know. Ikhona into ecijile. Kuba kwayo emhlophe qwa. Likhona, yes, producer by Spanish. La we can Vospi yona. Yini Vospi, guys? I don't know. Guys, in terms of my drinks and ukudla, not the same. Like angazi ngiyibona impuphu la, but showcase ikhona. I-rice ikhona, ukudla the same, but ukudla kwala kufana nokwale. But utshwala, we also do have this alcohol in South Africa, but like also we do have alcohol here
engakaze ngibone eSouth Africa. So iLion no, amabhiya la awafani naseSouth Africa. We have iside esengayibona lana yini kambe, I forgot even that side. Actually, I saw it in New York. Angry Orchard. We have the inside the thing I was drinking in New York, Angry Orchard. So guys, what's hanging on in the mountain? I'm so drunk. I'm so drunk. Yes, back on truck drive. Castle, I've never seen a castle. I've never seen a castle. But like I don't think ikona castle. Utshwala ukhona ne. Ubheya, iCorona, iCastle, like America, iAmstel, ikhona, iHeineken, ikhona, iGuinness, of which sometimes they have a mixed out like South Africa, but the Guinness is stout. So Guinness is stout. Oh beer, because even the man aphuza beer la. Ungenzenzi ke. Ungazenzi ke. Extreme ayikho, amasada awekho, isavana ayikho, i-brutal fruit ayikho. Isavana ikhona kwezinye iy'tolo but khona isavana e-green. Bani Hungry Lion, Angry Lion noma Hungry Lion kwezinye iy'tolo, but mostly South African shop. So where I stay we don't have South African shop. Ngifuna ukuthengisa usu lapho nepapa. Guys, ndiyahlanya lini. Truckers, awekho ama-opportunities angekhona, khona ama-cleaner, khona ama-truckers, waiters, barmen, ayikho into engekhona. We have meal land to go grocery. Yes, they do have meal, but like I don't know, $15 marine and round in rents. Actually, I don't know. I don't carry that small money. I don't know. Or $15 can only buy me. Can never even buy me. Can only buy me a cigarette. Uthaban guys, I don't even understand what's going on in life. Guys, ngiyanishiya mina. Ngihambe ni. Opportunities for students, yes, we do have. I don't know, guys. I don't want to tell about I'm a student. I'm not a student. I'm working, so I don't know. You smoke? Yes, I do smoke. It's sometimes I don't smoke all the time. I smoke sometimes. Alright, guys. Why am I umsebenzi wami manje? So when's umsebenzi wami? What are you going to do about my job? Hi, Minenhle. Actually, I want to. You forgot my fried chips lah because I wanna make fried chips. But I don't know, I feel like da, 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 da.
lokho sekuvele kwanganibhlokha kwakungiblockile ngikutshele